Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje uNkulunkulu ngumnini mandla wonke omuhle obabazekayo ongcwele, oluthando, oyithemba, oyinkazimulo, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Kuhlezi kumnandi bantu baNkulunkulu ukuthi sihlangane ngalezi ndaba ezimnandi ezinkulu, izindaba zombuso wezulu. Kuhlezi kuyintokozo ukuthi ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu kukhona konke asicacisela ngakho bese siyadluliselana singabantu, ngoba indaba esemqoka, indaba engumphefumulo wami nowakho, indaba inokuphulukiswa kwakho nokwami, indaba inokuphila kwethu, indaba engokulangazelela kwethu ingunaphakade, indaba enokulangazelela kwethu umbuso wezulu, indaba enokulangazelela ukuphila kwangampela, ukuphila kwengunaphakade, ukuphila nangale kwethuna, ukuphila ngomhla wokuphela lapho uKristu ezobe sebuya ezolanda ibandla lakhe. Umbuzo uthi wena uzoyaphi? That is why iculo engilithanda kakhulu bantu baNkulunkulu lithi emangabikho osalayo, mhlaba ngcwele beyobizwa. Mangabikho osalayo, mhlaba ngcwele beyobizwa. Mhla inkosi ihambayo, mangabikho osalayo. Ngoba kungenzekana noma yini, noma ikephi, noma kanjani kuwena. Njengamanje siphile esikhathini lapho khona yonke into isibuso obumnyama, and ngale ndlela ubusa ngayo zonke lezi zinto buhlezi bulindele ukuthi busheshe buqede ngabantu. Ngale nkathi amadimoni sebona ukuthi okay, sengihleli kuyena angisheshe ngiqede ngayo khona ezosheshe pupu ayingala embusweni okufa, ayingala kwalasha, ayingala la singakhona. Indlela abantu baNkulunkulu ngicela ukusebenzisa leli gama phecelezi imimoya desperate ngayo. Mengacaphuna nje kwezinye zezindawo from heaven updates, baze bayasho ukuthi baze bagcobe even amaqabunga, igama lezulu amaqabunga, ngesingisi bathi ama-leaves. Imagine bezogcoba ama-leaves imithi, benzela ukuthi hayi ozokweqa nje lamaqabunga nje bese banenkinga empilweni yakhe, bese ngale nkathi mewesifazane meyeqa lamaqabunga abe nenkinga kwesibeletho sakhe, because lo moya lo uzovela uhambe ugudle, mewanyathela nje leli qabunga ngeenyawo zakhe ezogudla ngemithabo yegazi, bese ehamba kwesibeletho sakhe, bese kuthumbeka umntwana. Ba desperate ngale ndlela eyisimanga ukuthi bafuna abantu babe miserable phecelezi, bafuna abantu bathwale kanzima, bafuna abantu balahle, bafuna abantu baluthekiswe, bafuna yonke into ukuthi yenzeke ngendlela yabo, bafuna yonke into because bayazazi ukuthi abanawo amandla, bayazazi ukuthi abanako ukuphulukiswa, bayazazi ukuthi bayakalasha. Bafuna bonke abantu bese bephelela lapho nabo, bafuna zonke izinto zenzeke ngendlela mina ngiyibuka indlela ebuhlungu lento. Ngithi kahle kahle babodwa, noma kahle kahle balonely, bamdinga uthando, badinga umzali, badinga, kodwa indlela sebelwa ngayo, belwa nabo bonke abantu, sebenonya ngendlela esimanga. And uNkulunkulu akanobathethelela ngoba indlela abanonya ngayo, babhizi nabantwana bakaNkulunkulu, babhizi nesizwe sikaNkulunkulu, babhizi othwalisa kanzima indalo nemvelo kaNkulunkulu, ngoba singabantu siligugu elikhulu kubaba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. Uligugu wena, yikho esakubekezelela kangaka. Uligugu wena, yikho esakugcinile namhlanje. Uligugu wena, yikho ekuthanda kangaka. Igugu wena, impilo yakho iyigugu. Lalela, ubuNkulunkulu bukuwe, bungaphakathi kuwena. ubuNkulunkulu bukuwe ngokuthi ukuphefumulela ngomphefumulo wakho, unesicu sakhe ngaphakathi kuwena. Igugu fana nawe ngokuthanda umntwana wakho, uyazibona ukuthi awe unamahlamba Nkosi yami, wawe ma, igugu lakho leli. Angiphathi ke makuzoba yona yodwa ingane yakho, buka ave umkahle njengami, unezinqa njengami, ambheke nje, buka nje Nkosi yami, unamazinyo uthotho, fana shi nobaba wakhe, fana ncama shi iba igugu uthi umeyibuka kube ngazuthi uyibuka kwele esibukweni, kube ngazuthi ubona uma wakhe esibukweni, ukumkhumbule noma sebashona ngoba umbona la kwingane yakho. Ikujabulise leyo nto leyo, bese ulangazela ukuthi ingane yakho uhlezi uyinakekela, ulangazela ukuthi ingane yakho uhlezi uyivikele, ulangazela ukuthi ingane yakho uhlezi yonke into ihlezi ilungile, ifanelekile, i-right sonke isikhathi. So bantu baNkulunkulu, kubalekile kusemqoka ukuthi sihlezi njalo sizibuyisele enkosini, ngoba uJehova uyasithanda, ngoba uJehova ulinde thina ukuthi sizibuyisele kuye. uJehova ulinde thina ukuthi senze intando yakhe, ulinde thina ukuthi sizilahle ngaphambi kobuso bakhe. Amathuba wavule utararata, intuba uyivule ngazo zonke izindlela. Angiphathi ithuba lokuqala
ithuba lokuvuka ekuseni. Elesibili elokuvuka usabona. Elesithathu elokuvuka usakhuluma. Elesine elokuvuka usahamba. Into enkulu kangaka. Sekukhona umuntu osene-stroke njengamanje ongasakwazi ukuzenzela. Into enkulu kangaka. Sekukhona umuntu ongasaboni njengamanje emehlweni. Ngoba sivaleka amehlo ngisho even from esinye story nje kunomntwana ovaleka amehlo ngenxa yokuthi wedla ama-chips every day. Ekuseni emini ntambama oyiphila ngawo. Wayengakufuna ukudla nhlobo ekhaya kubo. Wedla ama-chips. Kuphela. And apparently uma wakhe phecelezi wazi wathi ayikulungile ingane yami shuthi izophila ngama-chips eyithengela iliwe eyithengela. Yawadla yagcina isivaleka amehlo ngama-chips. Sanenhlanhla abantu baNkulunkulu if sisakwazi ukuthi sivuke sisabona sisahamba sakwazi ukusebenzisa izandla zakho sakwazi ukuyiwashela. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uyagula ubona iwashing yakho igcwele ubasket. Akekho nendaba abantu abasenandaba manje abasenathando. Uzowashela obani? Uzosiza obani? Qasha umuntu imali awunayo. Uvela washawa stroke nje usumdala unezingane ezinye ziyasebenza kogoli ezinye ishadile ezinye zincane bethembele kuwena ungugogo sekuvela kwagula wena ungugogo. Lezi zama teenager ama 2000 awayingeni indaba busy nempilo kumatasa kushona le nale. Kuningi abantu baNkulunkulu kwenzakala emhlabeni. Kuningi abantu baNkulunkulu kukhona okusazoba khona. Kuningi kumele siqaphele uNkulunkulu azivula ngakho amehlo kodwa ngimfisa siqaphele kakhulu uthando lakhe nomusa wakhe nobubele bakhe. And enye into yazi engiye ngiqaphele kakhulu ukuthi uma yonke into siyikhuluma ngezindebe zethu, yonke into siyikhomanda, yonke into sikhuluma ngengaphakathi lethu. Because ingaphakathi lethu lihlezi lifuna ukwenza into e-right, lihlezi lifuna ukwenza into elungile, lihlezi lifuna ukwenza into ezokusiza ezokukhulisa. Ngoba ungaphakathi lakho lidala. Ingaphakathi lakho likhulile liyaqonda. Ile nyama nje kuphela ingane. Ile nyama nje kuphela encinyane ehlezi ifuna ukuthi ulifuna kubumntwana ifuna kwala. Ngobani ingaphakathi lakho lifuna kwaphezulu ngoba lidala liphezulu likhulile. But lo kwenyama kufuna kwala ngoba kona kwala uyingane kuhlezi kufuna kwaphansi. So kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi yonke into siyikhulume ngokumuntu omdala, ngokumuntu wangaphakathi. Ngokumuntu ofisa ukubona into enhle nelungile ngaso sonke isikhathi. I once had a dream lapho khona ngibona ngisitolo. Uma ngifika esitolo banginikeze ngifike ngithenge. It's like ngithenga i-airtime. Mangithenga i-airtime bavela bangibuyisela ushintshi ongaphelele. Angithethanga kanje. Ngathi nginikezela ushintshi ongaphelele ngiyifuna ke imali ngithenga i-airtime R15 la sengizokunikeza imali ukuthi ngithenge imali ukuthi. Because ngathenga I think ngo R20 or ongathenga ngo R40 yes. It's airtime R15 nje kuphela. Bavele banginikeza imali engaphelele. Angithethanga kanje waze wathi umdayisi wena sisi ngeke uze survive kulezi ikhathi. Wena uthetha kanje kodwa kwasuka lapho wavela uthatha ikhadi lika Rain wanginikeza. Cabanga ngokuthetha nje ngakwazi ukuthi ngithole into ezoba utararata ehleze ne-airtime because ikhadi la kwa Rain linama minutes nanani. So kulula icacisa kakhulu ngale lapho ukuthi if we command into ufuna into right ngaso sonke isikhathi nanoma abantu bengashona le nale ugcina uyitholile. If ngaso sonke isikhathi wena uphila impilo yokulunga, impilo yobulungiswa, impilo yobuqotho. Ngisho abantu bengangayifuna kangakanani leyo mpilo kodwa ugcina wena ukutholile ukudinga ngesikhathi esifanele. Ngoba emhlabeni kukanjalo. Emhlabeni kudinga ukuthi uyimele into. Ugcina uyitholile into efanelekile. Ugcina uyitholile into eyidizevayo. Phecelezi ugcina uyitholile into eyidingayo. Kahle kahle. So kubalekile ukuthi kumele ubulungiswe ukuthi ngeke ngize ngidlale nina, musani ukudlala ngami. Ngoba ubumnyama abantu baNkulunkulu busuke buzama, busuke butrya, ufuna ukubona ukuthi uhlakaniphe kangakanani, ufuna ukubona ukuthi wazi kangakanani, ufuna ukubona ukuthi usebenzisa kangakanani amandla onawo. Ngoba singabantu sinamandla amakhulu kakhulu la ezindebeni. Amandla okuqondisa, amandla okupheceleza ukukhomanda negunya elivela kuNkulunkulu ngezindebe zabantu
ezihlambulukile ukuthi zikwazi ukuthi zitshele idemoni ukuthi lalela, phuma wena la ungaze ungijwayela kabi. Lalela ngeke ngize ngibuse wena 1 no 2 no 3. Lalela kuwukuthi nokuthi. Sinikeziwe lawo mandla. So konke kusuke kuzama nje. Ikakhulukazi ifi abantu befuna ukubamba inkunzi basuke bekuchaya ukuthi uhlakaniphe kangakanani, bakuthikamezise, bashonise le nale. Kodwa uma wababamba uthi hey! Imali yami. Hey! Mhlawumbe ethi uyasidonsa isikhwama sakho. Uthi hey! Iyathuka kwayena. Noma uthi uhamba endleleni ufuna ukubamba inkunzi ubambele ifoni. Ethi ufuna ukukuphuca yona. Uma wabheka emuva uyabaleka phecelezi abobhuti bethu abahlala emadolobheni sebezama bechansa. So nemimoya isuke izama intuba ifuna indlela ukuthi izizuzele izinto ezikahle ukuthi akuzona ezayo. Kodwa uma utshengisa ukuthi ngiyayazi mina into engifanele, ngiyayazi into ekumele yenzeke, ngiyakwazi kumele kufinyelele, ngiyazi kumele kwenzeke kanje nakanje nakanje. Abadlali ngawe. Fana umuntu ezofika enkantolo athi mina ngizoyimela, ngiyayazi indaba yami, ngiyawazi amalungelo ami, ngiyakwazi kumele kwenzeke, ngiyazi ukuthi emsebenzini aye ko CCMA nani, ngiyazi ukuthi bangixoshe ngokungafanele, ngiyazi ukuthi kuwukuthi nokuthi. Yabo ukwazi kwakho kuyakusiza, uyabuthola ngempela ubulungiswa ngoba ungazi kuyakhokhelwa. Sorry, and ukhokha kabuhlungu. So maningi ama-chances lapha emhlabeni, maningi abazami bezama izinto eziningi, kodwa lokho kwaziyo kugcine ukwenze khona uzothola ubulungiswa. So nami ngokuthi ngimemeze ukuthi lalelani la, anizokwazi ukuthi ninginikeze ushintsho ongaphelele. Cela imali yami, ababange babuyisa imali, kodwa ngavele ngathola ongaphezulu, i-airtime engapheli ngoba leya 15 rand ibizophela within angazi, kodwa leliya khadi hlala inyanga yonke, phinde nangena inyanga kungene enye imali, kungene enye i-airtime ezohlala inyanga yonke, kanjalo into ya forever. So kumele ubalisise imeli indaba, umele ubulungiswa, uqine futhi umele umthetho, uqine futhi umele ukufundisa, uqine futhi ufundise abantwana bakho ukuthi ningawenzi ukuthi kuleli khaya kuyahlonishwa, ubaba uyahlonishwa, uqine futhi kungabonakala wena ungahloniphi. Uma ufundisa umndeni wakho ukuthi siphila kanje kule mpilo, la ekhaya kudliwa ukuthi, uqine futhi kulokho. Uqine kwi-diet yakho ukuthi okay mina sengiyakhetha manje, sengikhetha ungakudla 1 no 2 no 3, uqine kuyona. Abantu bazoze bakuhloniphe, bazokwazi ukuthi okay umthetho wakho udla ukuthi nokuthi. Ngiyabakhumbuze futhi ngoba abanye benza ngamasibomo athi ngikuphakela ukuthi azi kahle ukuthi awukudla. Uqine uthi cha, awazi ukuthi angidli inyama. Cha, awuyazi nje ukuthi angikudli ukuthi. Uqine ngoba umuntu engantenga uthambile, sekuchaya wena ufuna ukubonakala ukuthi uyazazi ukuthi umibi, uyazazi ukuthi unamandla kangakanani, uyazazi ukuthi kumele wenzeni, uyazazi ukuthi kumele ungenzeni. Konke kulala kuwena. So bantu baNkulunkulu, masiqine njalo enkosini, sihlale njalo senze intando kaNkulunkulu. So bese seyihloko sithi imimoya ingamandla, imimoya engamandla. Le ndaba ibaluleke kakhulu, uNkulunkulu ade etshala nje kakhulu enhliziyweni yami ngifundisa ukuthi kumele sazi ukuthi isizathu sokuthi abantu bengakwazi ukuyinqoba izinto eziningi ingoba lezi zinto zingama-energy, phecelezi ke sithi energy. Ngizothi into ekunikeza amandla ukuthi uyenze, ngizothi into ekuqhubayo ekuholayo. Njengoba abantu abaningi bekholela ukuthi amandla atholakala edleni, uthola ukuthi mangidla i-aphula, mangidla into enoshukela ngithola amandla ngoba bathi food is the source of energy, ngithi ngisho njalo phecelezi. So kumele into ekumele sihlaze siyazi siqonde ukuthi yonke into oyifakayo ngaphakathi ikunikeza amandla. Singayitshela ukuthi into oyidlayo ayisho lutho, cha, isho ukuthize. Ungayitshela ukuthi hayi bekusweet nje kuphela, loya sweet loya ubungaba namandla azongena la phakathi kuwena ebese kwenzisa into engafanelekile. So nokufakayo kuyakubulala, akona ukukhipha ngeindebe zakho kuphela okubulalayo. Nokufakayo ngiyaphinda kuyabulala, akona ukukhiphayo ngeindebe zakho kuphela okubulalayo. Yikho nje nabaningi ezwini kaNkulunkulu babewiswa ngokudla. U-Esau wadela ubuzibulo bakhe ngenxa yokudla, ngenxa yesisu. Umzali wethu u-Eva wawa sesathola lesiqalekiso ngenxa yokudla, ngenxa yokuluma nje kanye lela aphula. Waluma kanye. Hayi na ngempela
ukuluma kwakhe kwavula amehlo. Cabanga ukuluma i-aphula. Buke ibuza ukuthi kwavula kanjani amehlo ukuluma i-aphula. Kuvula amehlo. Kade evalekile. Linani nje leli aphula. Linomoya thizeni. Ukuthi masulifakile bese kwenzeka into thizeni emzimbeni wakho. Ngoba imizimba yethu bantu baNkulunkulu iyidokodo. Iyigumbi. Injengendlu izindonga lezi. Ukuthi kulezi indonga lezi mangene umuntu okhuthele uyabona nalendlela ukuthi kuba clean kanjani. Ukuthi makulezi indonga lezi makuhlala umuntu oyivile uyabona ukuthi kuhlezi kuchiphiza kungcola kanjani. Ngoba kungene umuntu owukuthi nokuthi. So ngokuluma kwakhe lela aphula wawa kanjalo. So nento engenayo emlomeni iyalimaza, iyangcolisa. Ayikho noNkulunkulu ezesiyaleza ngezinto ekumele sizidle nesimele singazidli. Incwadi yaLeviticus ukuthi nazi izilwane eningazidla nezilwane engamele nizidle ngoba lokhu kuyaningcolisa. Akuzongcolisa inyama yakho mhlasimbe ubonakale ngoba nakudla ingulube impethu izojuza la cha. Ungcola emphefumulweni. Uthi uphuphile iphupho kodwa ungalikhumbuli kwanhlobo. Uthi ubone something ebusuku uthi yazi konke engiyibonile kodwa angikhumbuli lutho. Kuthi kwenzeke ukuthi nokuthi kodwa kucaca ukuthi ngoba ungcolile. Ngcola indebe zakho. Ungcola ingaphakathi uyangcola ngomuntu wangaphakathi. So nokufakayo kuyangcolisa abantu baNkulunkulu. Ngoba yonke into inomoya ngemva kwayo. Yikho uNkulunkulu esiyaleza ukuthi hayibo ningabe nisadla ema-restaurant, ningabe nisadla ezindaweni eningazazi, ningabe nisadla kuukuthi nokuthi ngoba kuzokungcolisa. So into engifisa ukuyiveza ngingakhulumi nje ngokudla kule kunomyalezo. But ngikhuluma ngamandla ukuthi yonke into ingamandla. So uNkulunkulu ecacisa kakhulu ukuthi izidakamizwa ezibenza babe namandla okudansa obusuku. Sike sibone kuma concerts kuma event kufika ama celebrity kufika osaziwayo artist nabo bonke. Ukubona indlela ababa namandla kakhulu ngayo, ubona indlela abadansa ngayo, indlela abacula ngayo, agidagida istage sonke ashonele, agidagide futhi ashonele. Ukubone ukuthi baba namandla kangakanani. Angiphathi ke uma ezoba ugidagidayo aphinde abe nabantu abazoba zimpelesi zakhe abazokwenza nabo abamdanselayo mhlasimbe yena uBabes ubhizi uyacula naba nosisi emacaleni nawe bayamdansela nani. So uNkulunkulu into ayicacisa kakhulu ukuthi izidakamizwa ezibenza babe namandla okudansa ubusuku bonke khona bezoqhuba umsebenzi. Because into eyenzeke abantu baNkulunkulu uNkulunkulu uyifundisa le ndaba ukuthi sike sibabone. Sesibona kakhulu ema-movie sibabona ezindaweni emaklabhini ukuthi baqale lapha ema-toilet bahuqa cocaine, bahuqa noma bebe abantu abaphuzayo. Sisibona uMT uhleze ebamba iglass bonke ngokwehlukahlukana kwabo bebamba amaglasi awubaqondi ukuthi kwenzakalani. Ngoba badinga ukuthi bale beboost ngale nkathi beyifaka bagcwalisa le energy nalamandla ukuze abaqhube beba busy nokusebenza, ukuze kubaqhube babe busy nokwenza lento ekumele ukuthi bayenze bedlulisa lemimoya beyispread kubona bonke labantu abasuke bethamele le event ngalolu suku ngalesi sikhathi. Ngiyazi ukuthi nganzima ukuthi siqonde lento bantu baNkulunkulu kodwa ngokholwa uNkulunkulu afisa ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuqonda ukuthi ngokufaka zonke lezi zinto usukufaka umoya thizeni ngaphakathi kweni. Kodinga ukuthi libe uphinde ufaka uphinde ufake athi ngidinga ifix, ngidinga ukuthi kumele ngiphuze kuqala, kumele ngenze ukuthi kuqala ngoba imizimba yabantu engamadokodo ahamba nge-energy thizeni. Yikho even nama uzilile usuke uhamba nge-energy kabani kaNkulunkulu. Ungahambi nge-energy yesinkwa, ungahambi nge-energy yokuphuza amanzi, ungahambi nge-energy yanini ngoba usuke ungafanga lutho ngithi esiswini suke si-empty uzile leyo 30 days ungafakanga lutho esiswini kodwa uqhubeka uhambe
kodwa uqhubeke uphefumule, uqhubeke wenze yonke into ngendlela ojwayele ukwenza ngayo. Amandla kaNkulunkulu ngomoya wakhe. So izidakamizwa uNkulunkulu ayicacisa ukuthi izona ezibenza babe namandla okudansa ubusuku bonke, khona bezoqhuba umsebenzi, ngoba mabeke lapho ku-event basuke bezoqhuba umsebenzi, basuke bezoletha imimoya ezosabalala ihlale kubantu, ezokwenza ukuthi abantu njalo balithande le celebrity, njalo balilangazelele, njalo bafuna ukuthi hlezi bahamba ama-event alo, njalo behlezi belihambela, behlezi bebhiyoza, behlezi kanti bamukela imimoya ethumba imiphefumulo yabo. So labantu baNkulunkulu bayizigqila, bayizisebenzi kahle kahle ezizoletha ubumnyama kubantu. Kuyafika vele i-celebrity liyajatshulela, kodwa ngenxa yokuthi lenza isivumelwano nomoya thizeni nesitha, ladayisa ngomphefumulo wazo. So la sekuhleli lo moya lo ozodluliselwa kubantu. Yabona njengoba ngumuntu ophuzayo, elibele ephuze faka lo moya wokuphuza, acule sedakiwe lapha estage, uspreada the very same moya kuwena ukuthi after le event na uhambe uyophuza ulale kubona. Kungena the same moya nakuwena njengoba kade efaka i-cocaine ukuthi udluliseleke, ukuthi nawe uthi mase usulokhu njani. Mase kuphela le event hambe nohlala nabangani bakho bese niyidla leyo cocaine, niyidle leyo nsango through happy. Angicaphuna nje ubrother ne-Enigma ethi we-happy ama-2000 babhenyisa insango ngesitayela kunjalo. So lo moya lo asuke ezospreada, elibele ugxishe kuyena, ephuze uphuzela ukuthi nawe azogxisha kuwena. Ngale nkathi ecula wena ubhizi ulalela ingoma yakhe, uyayi-enjoya nani, kanti lo moya uyangena kuwena. Yikho le ngoma ilibele idlala engqondweni yakho, ilibele idlala noma usulele, ilibele iyadlala. Uyayicabanga, uzofuna ukuyi-download, uyifake efonini, uyilalele ngama-earphone, ilibele iyadlala. Lo moya usungaphakathi kuwena uzokwenza ukuthi ulalangazelele ukwenza ububi. So yonke into engemoya abantu baNkulunkulu lapha emhlabeni ingamandla. Everything a spirit, energy. Everything that is a spirit is energy. Yonke into engumoya ingamandla. Ekhona ephilayo esiyibonayo nesingayiboni. Ingamandla thizeni. And uNkulunkulu njengomnini amandla wonke, engimthanda kakhulu ngayo ukuthi uyaleza izingelosi zakhe ukuthi zisiphe amandla ezintweni zonke. Njengoba ngeke ngabe ukuthi mawuzilile, uyaleza ingelosi thizeni izoba ngamandla kwengami, ikuvikele. Uhambe zonke izindlela zakho, wenze yonke into ofisa ukuthi uyenze. Uthi uzilile uqhubeke uwashe, uqhubeke uclean, wenze yonke into ngendlela ojwayele ukuthi wenze ngayo, ngoba unikezwe amandla avela kuNkulunkulu. Ngoba usuke wenze njani? Usuke ukhuleka. So uyaleza izingelosi zakhe zikwengami, ufezekise konke. Kuphela uma umethemba ngaso sonke isikhathi. So singabantu kumele sikwazi ukuthi yonke into kumele sikwazi ukuthi yonke into idinga ukwenziwa. Lokho kubizwa ngokuthi phecelezi ukuchargewa. Udinga ukuthi uyicharge ngaso sonke isikhathi. Udinga ukuthi libele njalo uyifaka njengasefonini yakho iphelelwe ibhetri, ngithi kumele kwathiwa mbe njani uyayicharge. Phelelwe isikhathi angithi phinde futhi kanjalo. Nomzimba wakho phelelwa amandla, kumele ukuthi uyocharge ngokuthi udle ukudla kwakho khona uzokwazi ukuqhubeka wenza imisebenzi yakho. Kukanjalo ke noma uzilile kumele ukuthi uhleze njalo ukukhuleka. Iyona ndlela ocharge ngayo, uphinde uyolanda umoya kaNkulunkulu uhlale uphinde ulande futhi kanjalo. So ngoba imisebenzi yakho ngeke uze wayenza ngokuphelele, kodwa ngaye okuqinisayo uyakwazi ukuthi ugcine ukwenzile konke okubalekile othanda ukuthi ukwenze, njengayo yonke imisebenzi yasendlini. Ukuya emsebenzini, yikho abaningi uma bezilile bathi unomoya wokuzila. Ngobani? Umoya ongamandla. Umoya ongamandla kabani? kaNkulunkulu, okunikeza amandla, ngoba yonke into ihamba ngamandla, phecelezi energy. Ayikho into engenzeka ngaphandle kwe-energy.
okudinga ukuthi sazi siqaphele futhi singabantu ukuthi amandla siwatholaphi, siwathathephi. So manje lezi zisebenzi zobumnyama amandla ziwathatha kakhulu kuphuzo olunamandla, kwizidakamizwa phecelezi cocaine. Kube nezinye zezinhlobo zamaphilisi, kube insangu. Amaphilisi awaphuzayo omazen, uncika, zonke lezi zinto ukuze bezoqhuba umsebenzi ubusuku bonke. Bagidagide, badanse, bagxume, bazenze zonke lezi zinto. Uthi babona sebebhizi ema-toilet, sebebhizi sebeyayifaka futhi lento, sebeyaphuza futhi. Befakela abantu imimoya ehlukahlukene abangeze bayinaka. Xa unabhizi ingoma yasibanibane, uyayicula la nani, awunakile. Kodwa le moya libe liyenza iyangena kuwena. Ngoba ikhona, awuyiboni kodwa ikhona. Awuyizwa kodwa ikhona. Ubabone bedansa ubusuku bonke, becula ubusuku bonke ingenxa yale moya isuke ibengamile, ibanikeza lokho kubizwa phecelezi nge-boost. Balibele ba-boostile nje kancane kancane ukuze baqhubeke basebenze. Kwesinye isikhathi kube ukuthi umoya loyo uzongena ngqo emzimbeni womuntu, uzenzele wona umsebenzi ngaleli gumbi. Njengoba uNkulunkulu enamagumbi, because usiyalezile ukuthi amagumbi ethu ayithempeli lakhe, for izithunywa zakhe. Kuyangena uNkulunkulu azikhulumelene ngqo ngomoya wakhe weqiniso. Athi umuntu umelalela umyalezo, awuze ukuthi yazi ngazi ukuthi ukhuluma nami, kanti ngempela kusuke kukhulunywa nawe. So kuyenzeka imoya ingenele yona ngqo emzimbeni yabantu. Uthi uyambuka uBeyonce uyadansa kodwa amehlo akhe aseshintshile. Uyambuka uyagidagida kodwa akaseyena ngathi akuyena, usevele wayisilwane. Lo moya usuke umengamile wambatha umzimba wakhe. Ahambe ngqunu wenze konke ngendlela ayenza ngayo. So imizimba yethu iyithempeli kaMoya oNgcwele ongamele senze nanoma yini ngawo. Njengamathempeli kaNkulunkulu nesitha sinamathempeli aso angabantu abamusebenzelayo ukusabalalisa nokwandisa ikhaya lasesihogweni. So ngaleyo ndlela uNkulunkulu abekufundisa kakhulu ngalo myalezo ukuthi lamandla lawa abakhona anikezwe izisebenzi zobumnyama yiwo enza ukuthi zisebenze noma zingasathandi. Baqhube ubusuku bonke babe yizigqila. Impela abaningi babo ubabona behlezi bephuza, behlezi bebhema, ingoba basuke benzela ukulibala impilo yabo. Ngoba ivele isuke ingasekona lokho abakufisa ukuthi ibe yikho. Izimpilo zabo sezibuswa amandla obumnyama. Zibuswa ubumnyama uqobo lwabo. Okungibo benze zonke lezi zinto futhi ngeke ubanake wena uma ukuleyo concept, ngoba wena ujabulela ukuthi uyabona uBeyonce kanti cha, uya kwidimoni nje elisebenzisa leli gumbi alosaziwayo. Ubhizi uyajabula, ubhizi uyabhiyoza ngoba ngokuba kwakho lapha uyawukhothamela futhi uyawukhonza futhi uyalapho uyakhona lo moya kusasa uma ungafela esonweni ungaphendukanga. Ngoba abantu baNkulunkulu kumele sikwazi ukuthi ngokuba abalandeli balaba bantu nale mimoya yayilandela lapho iyakhona. Okuba ukuthi iyekufeni okuphakade emathubeni ukuthi nawe uphelele khona uma uzophelelwa isikhathi, ungasindisiwe, ungababhadisiwe, ungahlengiwe ezonweni, ungahlanjululiwe. Kepha nangalo myalezo, nangaleli thuba, nangalo mzuzu bantu baNkulunkulu, nangaleli hora uJehova umenzi wezomhlaba usaletha umyalezo owodwa kubantu bakhe ukuthi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindise nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile nanamuhla. Njengoba amaqiniso esabalala kangaka ecacisele kutshela ukuthi kahle kahle kunemimoya, kahle kahle amadimoni, kahle kahle kukuthi nokuthi. Esabalala kangaka sabalalela ukuthi akukhulule, akuphulukise, aphulukise isizwe nabantwana bakaNkulunkulu, ebese kulala kuwe ukuthi uyalithatha noma uyaliyeka leli thuba, kodwa konke kuhlezi kusezandleni zakho. Ngoba umdali wezulu nomhlaba usekwembule konke, usekhanyise konke. Njengamanje isitha sesembulwe ingubo ukuze kubonakale ukuthi kahle kahle sisebenza ngokuthi nanokuthi, sizama ngokuthi nangokuthi, okudinga ukuthi mase sazi bese siyaphenduka. Usuyazi ukuthi kusetshenziswa imali, phenduka. Usuyazi ukuthi kusetshenziswa amacici, phenduka.
Uma kuphela Nkosi kodwa ufuna ukungena embusweni wezulu, uma kuphela kodwa ufuna ukuphila okuphakade. Siphenduke sibuyele enkosini. Ukungcola kuningi ezweni, amanyala maningi kakhulu, ukuluthekisa, ukulahlekisa kwabantu kwandile kakhulu. Ngaleyo ndlela abantu baholeleka ekufeni imihla yemihla. Kodwa ngumdala wensuku, uyisiqalo oyisiphetho, ongusonini nanini, esisibonise konke, ufuna ukuthi siphenduke sibuyele kuye. Ngeke usize ngalutho uhlezi ulandela labantu laba ngoba usuke ulanda imimoya edala ukuthi impilo yakho ibe nzima, edala ukuthi impilo yakho ingaphumeleli, edala ukuthi uhlezi uthwala kanzima. Uzitshela ukuthi wena hayi kuyoba mnandi phela siyojabula nani. Akusizi ngalutho egcineni kosuku. Impilo yakho le onikela ngayo, impilo yakho le oyelahlekisa kuyona, impilo yakho le oyozisola ngayo kusasa. Ngoba lo muntu ukhonza umoya thizeni, lo muntu ukhothamela enye into azoyidlulisela nakuwe ngale nkathi ecula, ngale nkathi ememeza igama lokuthi uyamthanda. So imimoya ingamandla, imimoya engamandla. Bona bekwazi ukwenza zonke lezi zinto ingale moya bayifakayo. Kuningi abantu baNkulunkulu, masibuyele enkosini, sizondle ngezwi layo sitete ebini. So kubona bonke abantu balandela abaculi, balandela zonke izinto, kuhlale wazi ukuthi laba bahola umoya wenkosi omnyama ebanikeza wonke lamandla. Uzibuza ukuthi enza kanjani amandla emoya obumnyama, amandla alamaphilisi abawafakayo. Utshela ukuthi iphilisi nje kuphela kanti iphilisi elingumoya elihlala la. Ngoba yonke into oyifakayo ingamandla thizeni, ingomoya thizeni, obusa ngandlela thizeni. Yikho ukwazi ukukuwisa, yikho ukwazi ukuthi ukhulume kuwena, yikho ukwazi ukuthi abantu bawe ngokudla, uthi uma usudle kakhulu vele ucobeke ulale. Ukudla kumele ngabe kunikeza amandla bese uyavuka usebenze. Yindaba ukucoba ulale ngoba sekuwumoya thizeni. Ngaleli khathi ngalethuba lomzuzu abantu baNkulunkulu kuphendukani ngoba umbuso wezulu usondele. Ihlengwe nesindisi nebhabhadi sinikholwa ngeqiniso ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, ukufa kusondele kakhulu. Nkosi nje benani, ngibusise ngiqinise, onisize nikhanyisele konke nokuhlakanipha, kokuqonda nokudeda ebubini. Hlezi nathi uNkulunkulu yasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Alandlule silanjena kwabanye bathola ukuphulukiswa. Ezinye izinkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe lapho khona imibhalo, phinde kube khona nama-short 10-minute clips. Bese kuba Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe. Nkosi nje benani manje uze phakade. Amen.